Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwi lami eNimba ngomhla ka-12 June. Guys, yay Azande uswele umgodi ukucasha-ke makunje. Lazarus uqhubekile-ke wamvula umqondo wamkhombisa ukuthi impela he is about to go down and akazi yena utshela ukuthi ungqoshishilizo somaqhuzu wangempela. Umtshele kahle ukuthi lalela la, yabona wena uBill Williams is gonna bury you alive. Ngitshela ukuthi kahle kahle njengoba nje baningi kangaka abantu enibaqumbe phansi naqede lapho nanyamalelisa bonke ubufakazi manje kahle kahle akusesiyona manje like i-allegation lena noma i-speculation. Sengifake ngisho abantu bami la ukuthi bakuphenye wena ngoba lento isiyicalela ibomvu. Uyazi ukuthi kuyimanje nje kunama-client angilahlekelayo because of le information ephumile ngawe kwi-article. Wathi how so manje usuyangiphenya nawe? Wathi yes I have to, phela mase sekunje kumele impela ngi-investigate and ngifuna ungithembe. Mekukhona abakutholayo labantu bami, hhayi impela inhlanzi ishelwa amanzi kuwena. Wathi but uBill owenze yonke lento le. Wathi wena what do you have against uBill? Wathi nami nginayo information. Waqamba amanga wathi kwi-COVID-19 yena udokotela uzokwazi ukuthi anikeze abantu ama-vaccines. Leyo tender yayifrodiwe nayo, so ngizothatha nami lokho ngimpende ngako ngoba usengipendile nami. Wathi okay, unako lokho noma kukuyena, what do you have? Kukhona yini onganginikeza kona ukukhombisa ukuthi ngampela uBill wayenza leyo nto leyo? Mewukuthi-ke leyo information ikuyena, khohlwa ukuthi isakhona. Mewukuthi ikuwena, ikhiphe phela siyibone. Kwaduma ikhanda ku-Azande, ulokhu ethi une-information, unayo yonke into against uBill, amazwi kuphela guys, akanayo ngisho i-proof ebambekayo. Hayi Azande guys, bengitshela ukuthi uhlakaniphile kodwa no, hhayi ngale ndlela ebengicabanga ngayo guys, kuyacaca. Ushilo-ke uLazarus wangamfihlela lutho, wathi yabona wena uyi-sacrificial lamb, kahle kahle uyimbuzi yomhlatshelo wena. Kahle kahle uBill kade ayiqala lento le, wena ubucabanga ukuthi uyingane kule game. Kade ebaqumba phansi abantu abafana nawe, so nawe ngomunye wabo manje senizomqumba phansi. Hayi guys, u-Azande-ke wagijima kuyofonela uBill. Amfonela uBill wazwa i-anti phone. Wathi where were you? I've been calling you non-stop. Wathi why kumele ngi-anti phone yakho wena? Angithi wena washeshe wayihlehlisa kumina, wacaca nje bha ukuthi wayihlehlisa kumina. Why kumele ngiku-anti? Wathi why did you post that article? Wathi hayibo, khuluma ngale article, amanzi amancane lawo, kusakhona okukhulu okuzayo. Kusayi-test le, khululeka wena, you are going down. Wathi usukhohle ukuthi nami I have things against you. Wathi ziphi zona? Yabona indoda efana nami mina, I will leave ama-traces behind. I leave no fingerprint. So where is proof? Iphi proof ekhomba ukuthi mina sengenza ukukhoshosho nawe? Mina ngishiye ama-fingerprint behind. I-fingerprint engishiyile iyodwa qwi wena. So you are my fingerprint kuwona wonke lo msebenzi omubi kade ngiwenza. Yay! Azande guys wancenga, kwasho ukuthi uBill is a nasty man. Akanawo uxolo guys, usorry? Akanawo. So emva kwalapho-ke esebonile u-Azande ukuthi no, engathi impela inhlanzi yona ishelwa amanzi. Umane waqala-ke waphuza utshwala, wabugcunca utshwala. Ngakhumbula guys u-Onga egcunca utshwala ngenxa ka-Azande. Guys, kuthiwa ungabe umhlukumeze umuntu ngoba awazi kusasa ukuthi likuphatheleni. That's exactly what is happening for u-Azande njengamanje. Bebhizi guys, emphezu kwentaba, enyathela ingane yabantu, enyathela ivele iphansi guys, ekhahlela ingane yabantu, ibivele guys ilele phansi. Namhlanje zingayi iy'nduku guys, ziyamnetha, hhayi kancane. Uthe esaphuza lobo butshwala, waphinde wafika futhi uLazarus. Yay! Wamane wayilahla ubhuti, wathi Lazarus, yazi mina ngikhula ngisasemncane, bengenawo ama-opportunities like you guys ninoNonceba. Yazi sonke isikhathi bekumele mina ngingqongqoze iminyango eminingi, nina nje nimane ningene kuyona kalula nje. Akekho umuntu ebenginikeza ithuba, yinini enanithola amathuba. Ngangithi mengihlala nginibuka nginihalela, ngabona ukuthi nami ngigcine sengingena-ke lento le kaBill. Wathi uLazarus unamanga wena, musuqamba amanga. Nawe wawuthola amathuba afana nsenje namathuba ethu, ukuthi into oyithanda kakhulu wena i-shortcut, uyawathanda ama-shortcut. Wathi Lazarus ngicela bandla manje ungabe usangilwisa, I need your help. Wathi how? You need my help now? Wathi I need your help. Ngiyacela ungisize, angazi ngenze njani makunje. uBill ufuna ukungigqiba ngiphila. Wathi but I told you. Wathi how can I help you kodwa-ke? Vele mina ngoba kahle kahle kwayimina njengoba ngila ngisenkingeni njenganawe. Kahle kahle wena uyibeke waba i-CEO interim, and njengamanje your name is all over the articles, your picture is all over the articles. You know what it's doing to
Ingcukana Industries. You know what that is doing to iKhusela Tech. Kahle kahle phela wena manje into embi eyenzeka kuwena izobe isichaphazela amabhizinisi because you and the businesses are intertwined. Like into eyodwa. Khuluma nawe nje kunama-client aphula out manje because of this information eputshukile ngawe. Manje nje kade ngisanda ukuya lapha eZondo Technologies ngiyobheka enye yama-client ethi sizama ukukhuluma no-Mr. Zondo isibalekela thina because of you. Manje usufuna ukuthi mina ngikusize engabe ngizama ukuthi ngikline ikhampani yami manje because lokhu ngcola kwakho sekuyayichaphazela nayo. Wathi yabona manje uBill usebheke ofisha aba-fresh. Ufuna uqhawekazi, ideas zaqhawekazi. Akasakufuni wena njengoshephisi manje like omdala odinga ukulahlwa ngaphandle unyathelwe ngezinyawo. Yabo? Wena ukube ufuna usizo lami kwakumele ufike kwasekuqaleni. Hayi manje. Manje it's a bit too late. Guys! Now that's the story for uAzande njengamanje, guys. The almighty Azande, who used to look like ngathi mkhulu akho umuntu ongamnyathela. Namhlanje he's laid down, guys. Unyathelwa uBill Williams. Yay! Kusasa laziwa. Akupheli ke lapho. Le kamabandla guys. Hayi ke sebetholile ukuthi uzethu balekile ke wahamba wayakuthandela. And uthumeka benohlathi bafike behayiza khona. But yeah wena ntombazana ufunani apha sisanda ukukhipha izindodla zezimali sitreata wena nomntana usuyabaleka kushiwo kwathi wahlala ndawonye endlini. Why you move up and down? Hey washo zethu wathi see ingakho bengade ngafuni nginikezele imali. Bengazi ukuthi as soon as ngithatha le mali yenu sengizoba yisiqila senu ngibe yisiboshwa senu. Senzongigada nenza sengathi lengane eyenu wathi vele yethu kusho ukuthumeka. Ingane yethu le wathi okay if you were supposed to choose between mina nomntana vele benizochoose umntana ngithi kunempilo yami wathi vele hayibo guys wabona uthandeka ukuthi no labantu they are not good for your health kazethu wagxosha uthumeka wagxosha uhlathi waqede lapho wathi angabe sabuyela ngisho ekhaya kubuze ethu akahlale lapha emzini wakhe. Wathi uyakhuluma uthulani wathi baba kaXolani nawe unenkinga nokuthi uzethu uhlala la ekhaya phuma uhambe. Wathi hey mina indoda apha wathi lalela health kazethu izakuqala unenkinga nawe landela uhlathi umfowenu nonkosikazi ke wakhe uthumeka. Yay guys bagcine sebethukana ngisho nangeinhlamba ke uthumeka beno Thandeka esho uthumeka ukuthi wena ufuna ukuntshontshela umzukulwana wami. Athi hey akukho mzukulwane engifuna ukumntshontsha mina ndizama ukukhusela uzethu. Wathi vele wena uyathanda ukuthanda izinto zabantu. Wathi ngibiza ngomntshontsho wabazukulu. Wena untshontshe izingane. Phela wena ungqoshishilizo umntshontshe izingane. Usukhohliwe indaba kaQhawe uthi wamntshontsha for 20 years. So manje usuloku ubheka mina lokuthi ngizontshontsha umzukulu ongakazalwa ngisho ukuzalwa. Oh guys bathukana kasazi ukuthi indaba yabo izophetha kanjani. Guys but ngisamile endabeni kaAzande. Guys inhlanzi ishelwe ngamanzi kaAzande and manje usefuna usizo kubantu akade banyanya. Wayengambona nokumbona uLazarus ukuthi ubani. Wayethi mekhuluma ngoLazarus athi udonswa umfazi ngekhala. Namhlanje uthini ngidinga uncedo lakho. Hey guys aphela lapho kamazibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time bye. Sanibonani guys igama unqobile niphathela amazibela eInimba ngomhla ka12 June. Guys yay Azande uswele umgodo ukucasha ke makunje. Lazarus uqhubekile ke wamvula umqondo wamkhombisa ukuthi impela he is about to go down and akazi yena utshela ukuthi ungqoshishilizo somaqhuzu wangempela. Umtshele kahle ukuthi lalela la yabona wena uBill Williams is gonna bury you alive. Ngitshela ukuthi kahle njengoba nje baningi kangaka abantu enibaqumbe phansi naqede lapho nanyamalelisa bonke ubufakazi. Manje kahle akusesiyona manje like i-allegation lena noma speculation. Sengifake ngisho abantu bami la ukuthi bakuphenye wena ngoba lento isiyicalela ibomvu. Uyazi ukuthi kuyimanje nje kunama-client angilahlekelayo because of le information ephumile ngawe kwi-article. Wathi how so manje usuyangiphenya nawe wathi yes I have to. Phela mase sekunje kumele impela ngi-investigate and ngifuna ungithembe. Mekukhona abakutholayo labantu bami hayi impela inhlanzi ishelwa amanzi kuwena. Wathi but uBill wenze yonke lento le. Wathi wena what do you have against uBill? Wathi nami nginayo information. Waqamba amanga wathi kwi-COVID-19 yena